Eyi, ngiyazisa sekukhona i-creche la kugcwele odado egcekeni. Ungasasho. Ngathi sengiyabona umsindo-ke wona, nkosi yami. Ngiyazisa. Awuhambe ungithathele ikhadi lami lasebhenki lana, bengilishiye lapha phezu kwetafula. Okay. Hhayi, libambe. Bengithi mhlawumbe ungahamba uye ey'tolo, uthi uyocoshacosha iy'ntwana ey'ncane, uy'thengele wena usuthengela nengane. Ngempela? Ilimit ithini? Hawu, uyabona-ke Ayanda, usuzongibuza amalimithi, usufuna ukuthenga isitolo sonke, ngiyakwazi-ke phela Cha wena. phela ma, uyazi kodwa ukuthi ngithembekile mina, ngisho ungithume ngemali yimina kuphela ingane yakhe ebuyisa ushintshi. Ungisizeke mntanami, uze umazise nomfowenu. Angiboni ukuthi yena uzofika, kodwa-ke azizame, zame nje ukuthi sibuyisane. Yebo, ngizokwenza njalo. Hayi, kulungile-ke. Awu, ngase ngiphisa ukucama kangaka. Eh, Nkosi. Eh, nileli itiye bakwethu. Ya, uyafuna simseshopha? Okay. Ngathi kunjalo impela, bathi abafana laphana babonakale ngathi, ngazi noma begqoke igawuni yini, behamba nombali bayothenga isinkwa. Funa ukuthi mina ngimncenge. Mina ncenge yena. Kade ngayisho mina le nto. Kodwa indaba yalo mfana lona. Akukwazi. Ngeke ngikwazi ukumkhohlwa. Akabuyeze la. Futhi ngiyabona. Ngidingi la emzini wami. Ye, unesibindi kabi wena, eh? Uyeyisa wena ukuthi uzophusha ifuba la emva kwalento yenzile. Ukwenzani wena? Hey, uzokwenzani? Hey wena. Uzokwenzani wena? Hey wena. Phinda. Hlala phansi. Mzulu babakho. Hey, ngizolanda izinto zami ngihamba. Isibindi sakho sokuthi ungigile, ugile mina nengane yakho. Sama. Phela into yethu wena. Hawu, Eh, kade. usukhetha le ntombazane le engasile. Ukuthi ngenza nombali. Awuhlangene, ungenaphi? Ungena. Wena mfana wamagwaza. Kahle kahle usazogcwaneka la kwami namanje. Ngithe ngizolanda izinto zami, ngiyahamba mina. Anizwanga? Awuyindawo. Ngeke uzophume la. Waphuma la ngizokubulala. Ngizobulala nalo mndeni wakho owuthandayo. Nina. Nisongela mina. Mina owazi zonke iy'mfihlo zenu. Wazongidakelwa nina. Senikhohle ukuthi nginawo amaqhinga mina. Bese lo befuna impi. Asilime zithini. Eh, xese zodwa zama. Uyaphi?